Abayekwe, kuzokwehla umnotho uvikelwe. Bafumbatha izagila namatshe kwezabo. Kwanyama kayipheli bavuka umbhejazana. Kugijima isidabhelithi kwaqhuma inganono. Komabonakude sibona ingalo yomthetho iphuka. Iphulwe isizwe esivele emaceleni ngaphandle. Vele ibifinyeziwe kubatshali ensimini enkulu. Yona egqabe ngokumbiwa kwegolide lihle. Ekugcineni layohluzwa ezweni elingaziwa. Ekubuyeni kwalo belicwebezela limbe qolo. Kuvutha umlilo bememeza bevuna izithelo. Bashayisane ngamakhanda bebona isithelo. Sona esiqeda uhwebo kwelinothile lakithi. Sona esokhela izitolo ngobhebhetheka emini. Sona esenze kwakhonjwanwa ngeminwe kuliwa. Ngibezwe bekhala ngoshubuhwanguhwangu. Bamemeze kwezwakala emazweni nendabuko. Isithelo basipha igama lencindezelo bekhala. Kusobala batshala isithelo isivuno bengasazi. Abayekwe kuzokwehla umnotho uvikelwe. Kukhuza umkhwezeli owaziwa ngombhebhezeli. Ubegqoke esibomvu ephakamise sakhe ethi shwele. Kushweleza uNdusi maqedane wagwaza ibhece. Wathinta ihleke esinezibonkolo nemamba ibhekile. Kubhodla ibhubesi endlini yabanomzana abasebenzi. Libhonge kwezwela libhecwa ngobubende obubi. Bheka nami ngiyabuka nengqondo iyacabanga iqhinga. Bathe sihole lamaphoso waphosa bonke kwenonile. Maqedane badla bacaba amathambo babhodla ulwazi. Ulwazi olubakhiphe lwabafaka kwalwasha kongenamkhawulo. Bavumelane ngelilodwa inhloso sifunde kwephukeni kwende. Uthungo lwenkosazana lusho ukuthi sekwedlule. Sithatha isithombe ukuze sibakhombise abaqali kwedlule. Sivumelane nosomatekisi makuphele izidakamizwa kubavakashi. Laba bakithi engani bamnyama njengathi esingamageza. Bathembisile bazoziphatha kahle ezweni elihle libanzi. Abayekwe kuzokwehla umnotho ovikelwe.